UKhuzani uMfowampongoso oyihlabani somculo kamaskandi uveze injabulo yakhe ngengoma yakhe yahlukanisa unyaka iJele. Le ngoma ingezinye izingoma ezake zaqopha umlando wokuhlukanisa unyaka kanti futhi le ngoma idayise kakhulu ezitolo zomculo za-online. UKhuzani Mpongoso uzwakalise ukujabula okukhulu emva kokuthi le ngoma lena ishaye 4 million views on YouTube. Ubese geqa amagula ngokuthi aveze ukuthi le ngoma isihleli ku-number 2 ezingomeni zamaskandi esezenze imali eningi zaphinde zabuka kakhulu ku-YouTube. Akayifihla ingoma ewunumber 1 njengoba yena ewunumber 2. Uvezile ukuthi ingoma ewunumber 1 ingoma ka4 nomtekhala ethi ngafa nokwaba ingoma eyadla ubhedo ngonyaka 2003 kuya 2004. UKhuzani nakuba ehleli ku-number 2 okumjabulisayo ukuthi uqophe umlando ukuthola u4 million views ngesikhashana nje esincane oku1.5 years compared to ingoma ewunumber 1 ka4 nomtekhala. Uthe ungokuqala kumaskandi osathole ama-views amangaka ngesikhashana nje esincanyana okusho ukuthi umlando usuziqopha wona Khuzani. Bamshayela izandla abalandeli kanye nabantu abathanda umaskandi baveza nokuthi asemaningi kakhulu ama-record asewabreakile uKhuzani. Baqhubekile nokumthwesa izimendlela zokuthi uyinkosi kamaskandi nakuba izinga le-competition selinyuke kakhulu kumaskandi but igama lakhe naye likhona futhi lihlezi likhona. Awusubscribe phela lapho ungaze ngikuqilaze manje.